Ngibingelele nje ekuseni. Ekuseni namhlanje kuyiMonday kumhla ka-13 kuDisemba. Ngithi nje sanibonani bafowethu. Kusekunithanda nokubonga nje ke ukuthi silo sihle sixhumana. Ngikhona ngila endaweni yaseSwatini namhlanje, ngila eSwatini enhlangano. Khona bengizokulungisa nje okuncane ukuthi mangibuyele ekhaya noma makufika lo mhla ka2 nomhla ka3 ngilapha ne10 kwenzeke izinto ezinhle, ezihloliwe. Bengisazocela ngisazohlanganisa inhlabathi, ukuthi hayi inhlabathi zakangwane ningizwe phela, ningizwe nje kakhulu mangabe ngicelela bonke abantu engisuke ngibacela lokho engizobe ngibacelela khona ngomhla ka2 nangomhla ka3. Ngiyanithanda nje bafowethu, ngiyanithanda babukeli bekamvula TV1 enhla nasezantsi mhlaba wonke nenkalo zonke. Ukunithanda nje, ukunithanda. Uyazi ngithi noma ngihambile noma ngikuphi, hayi uthothe kuyazenzakalela nje ukuthi phela awubabingelele phela babukeli, awubabingelele nje phela abathengi bedatha. Njengobani nje ukathenga idatha abudokotela wakhe. Nami kukhona into engeke ngiyikhulekele, ile yokuthi whatever engiyenzayo sengathi ngenzeka kahle, ngoba khona nje ukholelwa ukungibuka nje uyangibuka. Khona ukholelwa ukuthi ke maye ngizwile inkosi yami ngikhuluma. Nako konke lokho ngiyaye ngivuke ekuseni ngikukhulekele, ngikucele, ngisho ukuthi ngiyacela Nkosi ukuthi lokho engikwenzayo akwekulaleleke. Nkosi, lokho engikwenzayo akwekuzwakale kamnandi endlebeni zomlaleli noma ngabe muphi. Niphile phela, udokotela uyanithanda, umngcobo uyahlehla enhla nasezantsi nezinkalo zonke. Ngithi nje bye, ngiyanithanda.